Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. The SAPS in the Northern Cape, together with stakeholders, conducted intelligence-driven and targeted #Safer Festive Season operations under Operation Shanela 2, resulting in the arrest of 360 suspects for various criminal offences. These weekly high-density multidisciplinary operations were conducted from Monday 8 December to Sunday 14 December across all 5 districts of the province. Uyabona amaphoyisa uma esebenza kanje kuyangikhuthaza ngoba lokhu kubuyisa ithemba nakithi thina abantu ukuthi ekugcineni kosuku sogcina siphila kwi-South Africa safe. Futhi njengoba kuwukhisimusi fanele mawuvakashile wazi ukuthi umuzi wakho uphephile ngoba amaphoyisa ayawenza umsebenzi wawo. 2 men aged 35 and 40 were arrested at a funeral in Naas, Tonga, after allegedly firing firearm during a burial. Acting on intelligence, police intervened as part of the festive season operation to prevent potential harm to the public. One suspect was found with a licensed shotgun allegedly used unlawfully, while the other had a 9mm pistol and 165 rounds of ammunition. Both suspects were expected to appear in the Nkomazi Magistrate Court on Monday, 15 December 2025, facing charges related to the unlawful discharge of a firearm in a public space. Yazi ukuthi ngokwesayensi uma inhlamvu idutshulwa ibhekisa phezulu, uma ifika la izophela khona phezulu, izobuya ngasame speed ephume ngaso la, ibuye ngaso phansi. So lokho kungakhanda umonakalo ngoba kungagcina kudubuleka umuntu ongahlangene nokuhlangana lapho. So lokudubula isibhamu emoyeni kuyicala ngokwamaphoyisa. Sesiyazi ke makushona abantu abathize kuya ukuthi abantu benza usiko, angazi noma usiko noma umkhuba akade yenza lowo muntu loyo bese kuqhunyiswa ibhamu emoyeni. Kodwa amaphoyisa ama iseduze akakubona usenkingeni ngoba kuyicala ukuthatha isibhamu usidubule phezulu ngoba ngokwesayensi uma sifika ibullet la liphelela khona le emoyeni libuya ngasame speed, okungenzeka kukhona umuntu ongalimala. Komunye umuzi bake bathi behleli nje kungonakele lutho kwavele kwangena inhlamvu yangena kumaze kuthayileni phezulu noma emazenkeni phezulu, bhoboza imbobo yawela phansi, ukhombisa ukuthi lento ebeyisho ngokwesayensi ngathi yenze ngoba nakho la kwenzeka kanje. Ngenhlahla ke akekho umuntu wayehleli ngala yayiwele ngakhona, kodwa ucabanga nje umuntu adutshule inhlamvu engazweni ukuthi iqhamukaphi. Yingakho ke amaphoyisa ekuthe ngokusheshsha ukuthi awababophe khona la emngcwabeni la abadubula khona. Ngiyashayela ihlombe lesenzo samaphoyisa sihle kakhulu ngoba babeka impilo zabantu engcupheni. Leli cala leli labadoda chargewa ngalo liyafana naleli cala chargewe ngalo uCIC Julius Malema, ngoba naye wathatha isibhamu wasidubula kukhona irally ye-EFF noma yena ethi sasiyithoyizi, kodwa nje kube isibhamu sangempela yicala langempela eli-serious. JMPD High Speed Unit arrested a male driver for reckless and negligent driving and money laundering at Klip River Drive and Swartkopis Road next to Mall of the South. The foreign national driving a silver BMW was found in a possession of 61,820 rand in cash. The suspect was detained at Mondo SAPS. The seized cash has been booked at the SAPS for further investigation. We thank the public for their continued vigilance and in helping us keep our roads safe and combating crime. Yabona nje la kuboshwe khona labantu laba, ngingakutshela mahhala ukuthi umphakathi ohlala khona njengoba uzwa bebonga amamember omphakathi ohlala khona akusiwo waleli bala leli njengelami.
Umphakathi nje uthatha isinqumo sokuthi lo muntu driver reckless uzosifaka enkingeni, asimreport emaphoyiseni basetholakala nale mali engaka. Abakusibona laba bebale njengelami. Laba bebale njengelami noma bengakubona wenza into wrong. Bathi basabela impilo zabo. Futhi namaphoyisa wa react fast. So siyabonga kodwa kumalungu omphakathi ngoba kuyakhombisa ukuthi uma umphakathi ubambisene namaphoyisa ubugebengu obuningi buyanqandeka. JMPD Tactical Response Unit TRU alongside SAPS Gauteng, PES Flexi, Rentrack and Tracker, SA Truck, a major blow against truck hijacking in Diepkloof, Soweto. The operational team acted fast on information about a hijacked truck carrying cargo from Clayville and found it being offloaded. 4 suspects were arrested. 4 motor vehicles were seized, including 3 getaway cars. Seized vehicles are as follows: a truck, horse and 2 trailers, 1 VW Golf 7, 1 VW Polo, 1 Toyota Etios. A significant amount of stolen stock of alcohol was recovered. The arrested suspect faced charges of possession of suspected hijacked truck and stolen property. Further investigation is underway. We continue to work hard to keep Joburg safe. Baluzile labafowethu bebevukile. Phela njengoba kuyilezi insuku nje zamaholidi bebeyosheshe balithola ibhayari. Abantu nje abazothenga lo tshwala lobo bebezobathola ngokukhulu ukushesha. Kodwa ke baphazamisekile. Amaphoyisa awadlali. Futhi nje kulokhu azimisele ngempela ngathi approve point. 3 wanted suspects have been killed in a shootout with KZN police in Bazwana. They were being sought for murder and robbery cases in the northern parts of the province. 2 firearms and a toy gun were allegedly found in their possessions. Police are still searching for 2 more suspects. Uma kukhulunywa ngohlobo lwezigebengu engizithandayo, kukhulunywa ngalezi ebesibhekane namaphoyisa ase-KZN. Ngiyave ngilithanda lolu hlobo lwezigebengu ngoba awafuni ukuloku kuxoxwa into eziningi. Athi eqhamuka nje amaphoyisa zazi izigebengu ukuthi kukodwa kufuneka kwenzeke. Uma amaphoyisa singawashayanga azoshaya thina, vele zuzwathathe. Namaphoyisa aziphindiselele. Ebese ke kuba khona osala enkundleni. Ngiyalithanda lolu hlobo olunje lezigebengu. Okokuqala nje lisave ama resources. Nanezindleko ezizoba khona ukuze kuthiwa labantu bakwi correctional service bayondliwa lapha yana sizokwehla indleko zizukwanda. Ingakho nje lolu hlobo lezigebengu ngilithanda. Khona izigebengu engifisele ngathi zingaba nalenhlanhla. Kalikhukazi izigebengu lezi ezidlwengulayo, kube zinkabi, kube ilaba ababulala abanye. Engathi nje bangathi makufika amaphoyisa bavele bangavumi ukuboshwa, bangavumi ukusarenda. Kodwa kunalokho bazibone bezigora badubulane namaphoyisa. Ngiyajabule mangizobika udaba olunje ngoba ngiyazi ukuthi ukhona umphakathi osuzoba safe. Kukhona abantu emphakathini impilo yabo esizoba ngcono. Kukhona indawo esekuzohambeka kuzo manje. Obekungahambeki kuzo ngenxa yawo lamadoda. Ngiyazi ukuthi kumalungu omndeni kubhlungu. Vele asikho esindlebende kwabo. So ngiyaqonda lokho kodwa umuntu wakhona amanimazi nani ukuthi awuhlukumezile umphakathi. Kufanele makubikwa kanje nemukele ukuthi kwenzekile. Kwenzekile ngoba nayo bewuhlukumeza umphakathi. Ilona hlobo ke lezigebengu lele ngilithandayo. Ngiyalithanda lolu hlobo engathi zingandi izigebengu ezinje ezithi mazizoboshwa zivele zilwe namaphoyisa alwe nazo back kusalo salayo. Phela akusingesikhathi sonke lapho kusala khona izigebengu enkundleni namaphoyisa asala enkundleni. Kudepend ukuthi bavele kanjani. Kodwa nje lolu hlobo lwezigebengu ngathi zinganda. Ukuthi makufika amaphoyisa zifuna ukulwa bese amaphoyisa azilwisa nawo. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ibona bulungiswa ke lobu lezigebengu ezibenzile abukho obudlula lokho.